Uze ukhole mfanami ukuthi utheni umakanana. Hhayi mzukulu usuqalile-ke. Ngeke uze ukukholwe. Yabo njengoba kade ungithume khona, uthe nje yena wena umjwayela kabi usaba ontanga bakho ubasabela kuyena. Ubezozasho njalo nje ngoba kwenze njani? Ngoba phela uma kuwukuthi akakwazi ukungisiza bekufanele asho. Hhayi ukuthi aze abe nochuku asho kabuhlungu kangaka. Hhayi mzukulu amanga. Ubengeke nje asho njalo kusuka kude kakhulu kabi nje noma kanani. Ushilo ngempela gogo. Hhayi amanga ngane yomntanami. Ngathini ngamanga? Awu kodwa ushilo nje. Kanti wena ufike wathini lapha ngoba phela bengikuthumile usungibuyela ungibuyela ney'ndaba. Ngimtshelile nje mina ukuthi wena ungithumile ukuthi ngizotshela uNani ukuthi uyakunyanyisa. Ah, kodwa mzukulu engabe wabanjani? Ngithe mina hamba omcela nginanele u-anyanisi. Nana u-anyanisi. Angazi-ke ukuthi usukuthathaphi-ke wena-ke ukuthi unana uyanginyanyisa. Hhayi, cha futhi ngempela kusho ukuthi uzongiphatha nalo lonke izwe. Ngokungafuni nje ukuthi uma ngikhuluma nawe uvule amadlebe ulalele ukuthi ngithini. Ugogo uthe wena hamba laphana kaMthengu ufike usho ukuthi unani uyanginyanyisa. Ngithi kuwena hamba kaMthembu uyonana u-anyanisi. Wena ufike uthi unani uyanginyanyisa. Unani unginyanyise ngani mzukulu? Hawu mzukulu, hawu mzukulu, hhayi futhi ngiyofa ngibulawe wena wemntanomntanami. Hawu, ngiyaxolisa-ke mina gogo kusho ukuthi angizwanga kahle. Mina bengithi phela uthi angiyosho ukuthi unani uyakunyanyisa. Uyangakhela izitha bo, hhayi, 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 hhayi. Hawu futhi ukuba ngempela ngempela ikhona irisidi yey'ngane ngabe ngikuphindisela lapho esakuthatha khona. Kodwa gogo icishe ifane leyo nto bengingaqamba amanga, shuthi nawe ukhulume hlampe ususheshisa.